Yena angezwe, make sure ukuthi ekuseni niyavuka niye lapha e-lake. Mnumzane uzotravela ngomoya ayohlala khona, uzobe linda uLerato and make sure ukuthi this time uLerato akekho pure. Do something man, yenza sure ukuthi ubukela amaphono, yenza into engasile khona umnumzane azokwazi ukumudla. Ngizoyenza imali eningi ngalo mntwana man, ungangidileyisi yezwa. Hey bo, uthi angithandaze, angazi why. Jehova oyingcwele, ngicela Nkosi njengoba ngingaboni konke njengawe. Ngicela ube nami nomndeni wami nabathandiweyo bami bonke. Especially uLerato mntanami. Isandla sakho ngicela sibe phezu kwethu. I decree and I declare ukuthi no divinations, no enchantments, no arrows that fly by day, no arrows that fly by night, no premature death, no premature accidents formed against us shall prosper in the name of Jesus. Ibakwe nayo uLerato lapha khona. Lerato, indaba yini ubuphupha kabi yini? I don't know. Sorry, ngiphuphe ngathi uyinyoka. Mina ngiyinyoka. Ayibo. What a bad dream. Kangesikhathi futhi ne-message imancane. I have an idea. Asikhiphe umqondo wakho kuyo yonke lento embi odlule kuyona. Let's do something naughty. Asibukela amaphona ufuni noma ngibiza ama-strippers. Uthini? Gosh. Yazi miningi imibuzo enginayo for wena. Angezwa umngani wakho uphume waphelelaphi lo wena owathi wahamba nendoda. Angezwa I saw a girl ofana naye umnganakho la ebengithunjwe khona mina. And uyithathaphi imali angezwa wena le obuye ube nayo every now and then. Uyithathaphi? Uyabona-ke manje usuqala enye into uzokutshela indaba zakho mina uyezwa. Ngicela ungangibuzi ipasi nepesheli engathi ngingenaphi mina yini ngazathi wena usola mina nje kuyo yonke lento. After everything esengikwenzele yona le support engikubonisa yona awunadanki for yona. Wow. This is strange. Khona into engekho right lana. Why angakhulumi ngophume like wenza ngathi akangizwanga ngikhuluma ngaye. Why aba so offended? Why athi ngiyamsola